Sikubingelele mbukeli ngasekhaya siphinde futhi sibingelele umlaleli ngasekhaya njengamanje-ke esihambele endaweni-ke esihluhlwe kwaNibela-ke la esikhona sinenkosi-ke yesizwe-ke esinayo la bafudike ukumeya futhi uMagezane khona lapha kwethu sikhuleke inkosi yesizwe. Siyathokoza kuyintokozo ukuthi-ke sibe nawe sicela nje inkosi yesizwe ukuthi mhlambe izizwa injani ngoba siyazi ukuthi bephathe kabi ukuthi abantu bayo kwafika iy'nhlekelele zathatha-ke izindlu abantu bahleli phandle basey'hlotsheni ngoba njengamanje kwaMeya Magezane ufikile kwena la cha usefuna manje usila inyembezi abantu abangena ngenhlekelele. Ngiyabonga kakhulu umsakazi. Angazi ukuthi ngakhuluma ngithini ngenxa yenjabulo eqinisweni isizwe sikaMalabela isizwe sakaNibela sabhubha ngosuku lweBheku la khona sahlaselwa khona umoya omkhulu ngendlela esimanga. Zafika-ke iy'nhlaka ey'ningi kahulumeni kanjalo nobaba uMagezane nethimba lakhe laseMkhanyakude kwafika nalokhu ababekuphethe besiphathele khona njengesizwe sakaNibela. Sasingenalo-ke ithemba ngoba sasibuhlungu ngalesa sikhathi ngoba sadlulelwa zingane, sadlulelwa nabantu abadala, abantu basala dengwane. Sibonga-ke ukuthi namuhla uMagezane washo ngesikhathi efikile wathi hhayi Nkosi nesizwe sakho ngizohamba nguwe. Sibonga ukuthi usehambe wabuya bambalwa noma ababili bathatha abaholi abenza njengoMagezane. Cishe abanye abafika bagcina nje ngokuletha lawo maphupho bahamba uduma. So ngizwakaliso okukhulu ukubonga emnyangweni obhekelele ezezindlu. Ngizwakaliso okukhulu ukubonga ebuholini bakhe uMagezane uMkhanyakude ukuthi abuye nethimba lakhe lonke. Naku-province ngizwakaliso okukhulu ukubonga. Sesiqinile manje siqine isibindi. Iqiniso lithi kusukela ngoJuni selokhu abantu balala phandle namanje balele phandle. So sibonga kakhulu ukusebenza. Sibonga kakhulu nokuthi uhulumeni okhona uyakwazi ukunakekela aphinde alandele abantu bakhe ukuthi bayayithola yini idingo noma iy'mfanelo fanele bayithole. Siyabonga. Mhlawumbe sisela Nkosi yesizwe siyazi ukuthi izinto ehlupha umhlaba wonke engahluphi lendawo kuyo ihlupha ngomhlaba wonke indaba yamanzi. uMagezane uthe cha kusalungiswa ngeke ngivimbe ngoba sekukhona esengabuyele khona amanzi angibe ngithatha wona ebekwazi ukulekelela emphakathini uzokhona izindlu uzodingela wona amanzi uma engekho uzoma ukusebenza lezo zinto lezo mhlawumbe kungathini ukuphawula ngento akanenzela yena umnyweni. Wakhuluma uMagezane ngamanzi ngenhlanhla noma ngebhadi lokho ayikhuluma ngakho siyabona kwenzeka noma kuke kwathi ukuma kancane kodwa eqinisweni njengamanje siyabona ezweni lomakhelwane ukuthi khona into eyenzakalayo la kwaMnqobokazi. Lokho wayekusho uMagezane ukuthi seyokwazi ukusikhiphela amanzi phansi awalethe kithi emphakathini. Sinethemba lokuthi nathi la kwaNibela kuyohamba ekhambe egcine efikile njengoba wayesho nakuba aseyinkinga-ke iseyinkinga kakhulu indaba yamanzi kodwa sinalo ithemba ngoba siyayibona imisebenzi yokusebenza koMkhanyakude nalezi zinto abayishoyo eMkhanyakude siyayibona zenzeka. Sinalo ithemba lokuthi eminyakeni emibili noma owodwa ozayo amanzi cishe la esizweni sakaNibela sizobe sinawo ngoba uma isizwe singenamanzi kusho ukuthi leso sizwe leso ikusasa laso alikho. So sinayo inkolelo ukuthi ngelinye lamalanga uMkhanyakude uMagezane esekhona siyogcina siwakhipha amanzi ey'mpompini ngoba zikhona iy'ndawo la esibona khona aphuma khona amanzi. Nkosi yesizwe siyathokoza Nkosi. Siyabonga.